Kukhuza inhlamba ebhekiswe kubahlali noma abavoti base-Eastern Cape. Nginibingelele ngani zakwethu kuzo zonke iy'ndawo la kuhambe kwafinyelelwa khona lo mbukiso. Uma ngabe uyaqala ukuba nathi uze ungakhohlwa ukucindezela u-like, ushare, usubscribe kuyo le channel iKhwezi Media. Ubuye usilandele kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana, YouTube, Facebook, TikTok, Instagram. Kukhuza inhlamba ebhekiswe kubavoti base-Eastern Cape. Kuyakhumbuleka ukuthi njengoba kusaqhubeka izibalo zokuvota eNingizimu Afrika, kutshengise iqembu le-ANC obukuyilona vele elihola i-Eastern Cape, kwaba yilona futhi elihamba phambili e-Eastern Cape. Lokhu kwenze abantu abaningi bangena ey'nkundleni zokuxhumana, bathuka, bagxeka abantu base-Eastern Cape ngokuthi baphinde bavotele wa-IEC. Lokhu kuze emveni kokuba kumane kusabalale amavidiyo lapho abantu base-Eastern Cape beveza ukunganami kwabo indlela abaphethwe ngayo ANC. Kuyokhumbuleka ukuthi bavamise ukuvela laphaya kuhlelo le-cutting edge, beveza bewela namabhokisi emanzini, beveza befundela phansi kwey'hlahla. Kuvela nje into ey'ningi ezitshengisa ukuthi intuthuko ayaziwa e-Eastern Cape. Nokunye nje abahlezi bekhala ngako, amanzi abawaphuzayo endaweni ezingemakhaya kakhulukazi, nezinto ey'ningi nje ezitshengisa ukuthi i-Eastern Cape ingathi ayikaze yanakwa ngendlela okunakwe ngayo amanye amaprovinsi. Kepha-ke kuthe masokuvotwa, baphinde babuyisela lona le qembu abahlezi bekhala ngalo. Njengoba like lajika naku-70%, kutshengisa ukuthi lona nje lihamba phambili, noma ngathiwa amanye amaqembu ahlanganisa amavoti akhona, angeke aze afinyelele kuleli zinga, noma angeke aze akwazi ukubhitha iqembu elilidayo khona. So nokwenze abantu baseNingizimu Afrika bahlukanelwa imibono ukuthi hayibo, nikwenza kanjani lokhu ukuthi niphinde nibuyisele labantu. Abanye bathi i-Eastern Cape alivalwe legama elithi ise-Eastern Cape, akuthiwe nje ise-cutting edge. So nathi-ke siyiKhwezi Media siyakhuza endabeni yesihlava sokuthukana. Ngoba phela umuntu nomuntu kuyilungelo lakhe ukuthi avotele la ukuthi akavotele khona. Kepha abase-Eastern Cape nabo bese bayiphendulela ngendlela zabo ezahlukene. Bathi lawo amanye amaqembu akakhankasanga ngokwanele, kanti futhi abantu abasemakhaya khona abanye sebagive up ukuvota ngenxa yokuthi abasathembi lutho. Abanye bathi ogogo abenze lokhu abangafuni ukuzwa lutho ngobaba uNelson Mandela. Hey, miningi imibono abayivezile nabo ukuzidefenda. Abanye futhi babuye bagxeka bathi hayi, nabe behlulekile bebengakulindele. Babodwa bathi kukhona ukwenzelela okwenziwe u-IEC. Njengoba sike sezwa namanye amaqembu ekhala ngo-IEC, asike sivuvu lwakho kwi-comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba.